umuntu ngale uzoba sibonele namhlanje. Sibonga kakhulu emndenini wakwaButhelezi indlu yasemcakweni njoba silapha eBabanangu namhlanje kukhona amakhosi avela indawo ngeindawo asethuliwe kukhona abantwana basendlunkulu umuzwa kwethu emcakweni wenze lo mcimbi ukuthi ungibongele ukuthi nxa ingonyama ibuka iphinde ikhombe futhi kwaButhelezi kulesi sikhundla sikaNdunankulu wesilo uNdunankulu kaZulu. Sizobonga-ke namhlanje njengoba sibona kukhona befundisi sibonga uNkulunkulu ukuthi sengathi konke okwenziwayo kungaba impumelelo nalomsebenzi enginikwe ingonyama sengathi ngaqhubeka kube khona inhlonipho ngihlonipha abantu ngihlonipha amakhosi abantwana nomsebenzi omkhulu kangaka. Siyazi ukuthi sonke sikhule umntwana waphinda angene uNdunankulu obe uNdunankulu izilo ey'ntathu isilo sakwaKhetha isilo uMdlokombane nesilo esibusayo ngakho-ke konke esikwaziyo ngobukhosi sikufunde kumntwana waphinda angene engithemba ukuthi ngiyokwazi ukuthi ngilandele ey'nyathelweni zakhe ukuthi lokho okuncane enginamandla okukwenza ngikwenze ngokuthembeka nangobuqotho. Shenge isifundazwe saKwaZulu-Natal sisifundazwe esiselele emuva ngokwe-development. Abantu abaningi esifundazweni singasho ukuthi babhekile eNdlunkulu ukuthi yenze umehluko. Mhlawumbe esikhundleni ongene kusona yiziphi iy'nhlelo eninazo niyindlunkulu nesilo ethuthukisa abantu besilo? Isilo siqale ngokuthi sibuyele esihlalweni seNgonyama Trust ukuze siyisingathele isikhwama esihlose ngakho ukuthi ikakhulukazi abantu abasha bakwaZulu bakwazi ukuhlomula ngemfundazwe bekwazi ukuqeqeshwa ikakhulukazi kwezolimo. Ngakho-ke siyazi ukuthi njengoba ingonyama esiyibambele ingonyama Trust kukhona iy'thelo ezinhle eseyiqalile ukuvela neyizovela esibonayo ngalokho ukuthi intuthuko izozinza lapha kwaZulu. Okay, mhlawumbe shenge omunye umbuzo uzothi buyele imibuzo ngechaza kwethu ukuthi ngene ecathulweni esazi kahle ukuthi bezinkulu shenge zikaMntwana waphinda angene. Mhlawumbe omunye umuntu njengoba abantu besho shenge ukuthi mhlawumbe ukhakha bengakaqini kahle kushenge ukuthi ngangane izicathulo. Inkulu ingcindezi shenge esikhundleni ongena kusona. Yini ungayithi mhlawumbe umuntu engayilinda? Esingakwenza ukubambelela ey'mfundisweni zomntwana waphinda angene. Njengoba ngichazile ukuthi konke esikwaziyo sikufundiswe wuye umntwana usishiyele isibonelo esihle nesibuko sokuthi ubukhosi buyini, indlunkulu iyini, kumele ubuholi bomdabu busingathwe kanjani. Ngakho ukuthi nami ngizoqhubeka lapho ukuthi ubukhosi bukwazi ukuhlonipheka, indlunkulu ikwazi ukuthi ihlonipheke nesilo emsebenzini yaso sonke ikwazi ukuthi iye phambili.